Ngisho izinkulumo zasemndenini, amabibi namanyundululu engaba sisangenelani kube siya ngomama, kodwa thina nsizwa sihlale ebunsizweni bethu, sithi thina sabala ikhaya kobani kobani. Ukuzwe kancane noma ethi ubeka, hayi, kwasha kwacima. Omama banezinto zabo, baneyindunduma nemithwalo yaba bayithetha phambili sebehambile ngobumama babo. Hey, ngiyakuzwela uma ungabe usulalela kakhulu isandla somuntu owumama, ngoba lowo muzi kusho ukuthi awusekho wendaba omkhulu. King, angeke uwakho umuzi uyinsizwa kamama njengoba ubuza. Kusho ukuthi wena uzuganwa ngoba wena uthanda kakhulu uma wakho. Mthanda uma wakho kakhulu, kodwa ungamthandi ngothando likamakoti, ngoba umama kasiyo umakoti wakho. Ngisho ungagula, ngeke sakuthinta umama. Wawusebenza umsebenzi uwumntwana, usuwele ezandleni zikamakoti wakho. Uwena ombheka, ngisho bezombheka funeke bengene endlini kunephunga elihle, ngoba kufuneka sikucabanga ngensizwa ukuthi ukuganwa kusikhona ukuhlobisa. Khona iy'khathi ezikuficayo zidinga lo muntu owumakoti. Thina bafowenu ngeke sikwenze lutho, odadewenu ngeke bakwenze lutho, uma wakho ngeke awenze lutho. Udinga umakoti. Yikho ngifisa ukusho ukuthi lento kamakoti ibaluleke kakhulu. Ngesho zimiphi, ngeke ngilishiye, akekho umakoti ongenayo umnakwabo. Ngifuna ukulisho lelo, kungaba wesigcawu, kungaba kusiyo wesigcawu wangena wagida, kepha kukhona umnakwenu, uyamazi. Mhlawumbe umnakwenu i-TV nje, mhlawumbe amaphepha, ibhola nje, mhlawumbe uphuzo, kuningi, mhlawumbe ingoma, kuningi.